Sicela ukuthatha leli thuba sibingelele abathandekayo bonke egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Amen. Sibingelele abathandekayo bonke egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Amen. Obaba, omama, abafowethu, odadewethu, abantwana abancane egameni leNkosi sanibonani. Amen. Sanibonani bathandekayo egameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu. Ukhulu uNkulunkulu asenzele kona, sijabulela nokubona ubaba wethu Msheni nomama siphakamisa udumo eNkosini. Amen. Sibonge bakuThembu umsebenzi wonke osuwenzile ukuba sizame ukuphothula lokhu ebesihlangene ngakho. Siyabonga ke iNkosi. Ngiyacela isihlanganyele izwi leNkosi. Lapha kwencwadi ibhalelwe abazalwane baseGalatia chapter 6. Sothatha ukuqala from verse 1 to 10. Uzocela ukukhonza. Galatia chapter 6, verse 1 to 10. Mau simu umuntu ephambeka ebubini, mina bomoya mbuyiseni loyo ngomoya wobumnene. Niqaphele nani funa nilikwe, thwasanani imithwalo yenu, niwugcwalise kanjalo umthetho kaKristu. Ngokuba uma kukhona ozishaya utho ebe engelutho uyazikhohlisa, kepha makube yiloyo naloyo ahlole owakhe umsebenzi, khona eyakuzincoma ngawo, angawuqhathanisi nomunye, ngokuba yiloyo naloyo muntu uyakuthwala umthwalo wakhe. Kepha yena ofundiswa izwi makahlanganyele nalowo omfundisayo ezintweni zonke ezinhle. Ningadukiswa, uNkulunkulu akabhukwa, ngokuba lokhu akufanelayo umuntu lokho uyakuvuna. Ofanela imisebenzi yakhe yemvelo eyonakeleyo uyakuvuna ukubhubha kuyimvelo eyonakeleyo. Kodwa ofanela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakathi kumoya. Masingakhathali ukwenza okuhle, ngokuba siyavuna ngesikhathi
esifanele uma singadanga. Ngakho-ke njengoba sisenethuba asenze okuhle kubo bonke, ikakhulu kwabendlu yomkholo. Ngicela sithandaze baba ubuyazi mawu silo izwi lakho liyadala. Izwi lakho liwisa imisedala emikhulu yaseLebanoni. Baba ongcwele, selifundiwe emini nje. Dala into entsha ngezwi lakho, ngoba izwi lakho liyadala. Baba, thetha. uNkulunkulu wethu ongcwele, thetha somandla. Siyalidinga izwi elivela kuwe. Khuluma nebandla lakho, uNkulunkulu wethu onamandla onke, ukuze uJesu Kristu akhazimuliswe. Amen. Bathandekayo, nansi le ndatshana. Into emnandi ndatshana sonke siyayazi. Manje kuzokwenza umsebenzi ube lula kakhulu, ngoba ayikho into entsha. Ayibonge Nkosi. Bazalwane, uma umuntu ephambeka, manje mina ngizole igama, ukusho ukuthi akekho ophambuka ngoba efuna ukuphambuka. Hallo. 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 Futhi ngathi lento ngempela ubani othanda ukuphoxeka? Ukhona umuntu othanda ukuphoxeka? Mina bomoya mbuyiseni. Kulo muzi akulahlwa muntu. Noma ngamubi kangakanani akulahlwa muntu. Kulo muzi lo akulahlwa muntu. Akekho umuntu omubi 100%. Njengoba futhi akekho umuntu omuhle 100%. Kuthiwa-ke mina bomoya yenza njani? Ningamlahli. Ngithanda lapha kwi-amplified. Kuthiwa lapha kwi-amplified, kuthiwa kwi-amplified, umuntu elahleka uyarestore. Akarestore inoma ubani, yilabo bomoya. Restore. Restore such a person in a spirit of gentleness, not with a sense of superiority of self-righteousness. Manje mbuyisa
nibe nene futhi niqaphele. Uke wabona abantu beye theater ngeengubo zabo. Mongene theater awungeni ngeengubo zakho. So moyolekelela umuntu onjalo nawe wenze njani uyigade. Wenze njani? Awuzu verse 6 lapha uthi kepha yena ofundiswa izwi makahlanganyele naloyo omfundisayo ey'ntweni zonke ezinhle. Njengoba kade nenza nje la benihlanganyela nakade benjani benifundisa evikini. Uyakhumbula? Anibonanga? Awazi ukwenza ubuhlanganyela nakade benjani benifundisa kuphi khona evikini. Sesiyahamba thina. Sesinjani thina? Niyasala nozoqhubeka nenze njani? Anifundise engeyedwa ebambisene nalaba asihlanganyelani-ke ey'ntweni zonke njani ezinhle. Ningadukiswa. uNkulunkulu akabhukwa. uNkulunkulu akanjani? Ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho uyakuvuna. Iyona-ke intshumayelo yanamhlanje. Isabe kahle. Iyona intshumayelo yakini. Nenze njani? Ithini intshumayelo? Ithi la ikwamazenzele. Ngoba konke okwenzayo uzenzela wena. Nathi intshumayelo sesiyahamba. Sihlale kahle besibubulwandle. Ayikusihle kahle manje. Sesiyahamba. Konke umuntu akwenzayo. Konke. Okwenzayo uzenzela wena. Sesiyahamba. You're gonna reap just what you sow. You're gonna reap just what you sow. Upon the mountain, down in the valley, you're gonna reap just what you sow. Was it?
konke. uNkulunkulu kanjani? Konke okwenzayo. Ubukela abantu phansi, usenzelayo. Hleba ngabantu, usenzelayo. Awubazi abantu. Nasemgaqweni ohlangana nabantu awubingeleli, usenzelayo. Emsebenzini abaphatha ubahloniphi, usenzelayo. Thina balomuzi sinikiwe i-golden rule. Ayibonge Nkosi. Thina balomuzi sinikwe i-golden rule. Matthew 7 verse 12. Matthew 7 verse 12. This is our golden rule. My code of conduct. Ngoba lana umuntu uyayiphatha. Khona konke azokwenza kuvunwa uyena. Ithini golden rule? Yathanda abantu bakhulume kahle ngawe. Hello, yathanda abantu bakhulume kahle ngawe. Khuluma kahle ngabantu. Uthanda abantu bakuhloniphe. Hlonipha abantu. Awuthandi kuhleshwe ngawe. Awuthandi ungahleleki ngabantu. Senza lokho uthi siliqedile lonke iBhayibheli ngoba iBhayibheli likhamba umthetho nabaprofeti. Ukusho wenza lokho nje ugada nje ukuthi awuyikhulumi into ngekuthanda mayingathulisa kuwe. Ugada ukuthi awuyenzi into ngekuthanda mayenziwa kuwe. Uphila leyo mpilo, uphila leyo mpilo. Uyigade. Mawubona ukuthi akukho kuhle ongakusho uvala umlomo wakho. Phila impilo uyigade. Ngoba nalapho abazalwane ngempilo yethu ngamazwi nangesenzo siyajana. Whether you are aware or you're not aware, but by your words and your deeds, you are planting. Amazwi akho, isenzo sakho, that is the seed. Ake nina niyazi, akekho abatshala abangaficwa isikhathi sokuvuna. Mawutshalile mntakamantshini izokufika iharvest. And nobody will treat free the harvest. Utshala uhlamvu olulodwa lommbila ulifake phansi. Umivunile iharvest wawufaka uhlamvu olulodwa kodwa uvunile kwaba ntathu kuya 5. Yes, harvest.
nangesenzo zakho uyajaba. Abanye-ke batshala ubhontshisi, batshala manje bavune manje. Kuyashesha phela, kuyashesha phela. Khona abanye abatshala bavune after 10 years. Okunye okwenzayo mhlawumbe kuyovunwa yingane zakho. Walithi iBhayibheli indoda ehlakaniphileyo ishiyela abantwana bayo ifa. Abanye siyabathandazela ukuthi inkosi basize. Ngeke basize, sebeyavuna. Abanye siyabathandazela nabo bayeza la phambili abancane sebeyithandaza. Yabo right. Kodwa sebeyavuna. Uyayizwa leyo. Fanele uyizwe leyo. Everything uyenzayo uyajaba. Xela abantu. Uyaxela. We-specialist sokuba yi-fault finder. Noma ngakuhlela kangakanani wemeyiphawu into wrong. Noma bonke abantu la wena uzothola wrong wena. Ikhaya lakho isilaha nakusakho khona abazalwa. Tithelena ingane zakho manje ngoba la enkonzweni bayabona uyabusiseka, uyakhawulana nalo baba ekhaya uyamsaha. Khona lapho uklema ukuba umuntu kabo. Khuluma ngayilini. Rama baba kodwa inhliziyweni yakho awukhoneki. Unamagubu ka-10 years. Hayi! Uzovuna. Uzovuna. Elelami ethandekayo. Thina balomusa asibekeli muntu matshila isikhubekiso endleleni yakho. Thina balomusi ukhutshwa thina sikhubwe umuntu. Wizwile lo. Bayeke bakhube. Kodwa ungalinge ube ne-agenda yokukhuba abantu. Hallelujah! Asikhube umuntu. Kodwa basikhube. Bayeke bazovuna. Uzona theni iBhayibheli ngithi umzobe. Nalelo iBhayibheli umzobe. Iy'mpiko zafica uJesu. Kodwa bese lithi maya kuwe. Esiza ngawo. Akwasiwa nanokuthi uyobhekana nawo. Kuthiwa maye. Irecord leBhayibheli alikho clear thina ukuthi yini ekulindile njengoba wena isikhubekiso. Bantu bakhutshwa wena. Kuthiwa thina sibekele umuntu isikhubekiso endleleni yakhe. Siyabayeka basikhule. Thina singabakhuli. Awuzwa ukuthi Jesu bebemtazinga la. Ngizoze ngimhlole. Thoma bemtazinga ngalabanike nalezi.
awuyizwanga leyo? Awuyizwanga? Bebemntazini amakhuwane ngapha. Lithi lesikhabeqeda nje ukuthi angithandi namala. Uma bethi hamba imayela, uvele uhamba amabili. Kuthiwa thina singenzi lutho ngokukhomplayina. Sacatshelwa thina balomuzi ukuba abantu abakhonondayo abavumanga ukuthi ningenzi lutho ngokukhononda. Othi nginisele incwadi ka-Esther ngimthethele. Kunama-characters awu-3 lapha kwincwadi ka-Esther. Uyena, u-Esther, uMordecai, uHaman. Ngokudonsela nje lawo ama-characters womathathu. Ngoba thina lithi iBhayibheli iyayeka manje. Kusho lipheli. Lithi iBhayibheli singakhathali ukwenza kuhle. Ukhuleke ngeke ngivulise incwadi ya-Esther ngizokuphoxela. Kodwa ngakaxoxeni lithi iBhayibheli ngesimfowethu ungakhathali ukwenza okuhle. Uma iBhayibheli lirekhoda kanje kusho ukuthi ngempela ukwenza kahle kuyakhathaza. Lengeke isalukazi iBhayibheli lithi ungakhathali kungekho ukukhathala. Kusho ukuthi la kubeka kwenze kahle bangabomi bagcwele kuqhutshekwe akwenze kabi. Kodwa lithi iBhayibheli wena ungakhathali. Kuyakhathaza. Lalela kuyakhathaza. Kodwa ungakhathali. Ungakhathali. Ukwenza kahle. Ungakhathazwa izinto zonke. Kodwa ungakhathali ukwenza kahle. Ngoba thina ozolasakwazi ozosiqhenya uyindawo uzana. Lesalukazi sifuna ukuqhenya la ngozala. Lalela bangakhathala bonke la. Ungakhathali ukwenza kahle. Base bamtshele bathi bekhathele wena ungakhathali. Esalukazi ungakhathali mfethu, ungakhathali ukwenza kahle. Uyazi indaba mfethu, ngoba thina esikholwayo sine-juice isizini engasiwa la emhlabeni kunospring sama-autumn winter. Thina noma ingafika ispring, ifika isummer, ifika i-autumn, ifika i-winter, bonakale ngathi akunasithelo ukwenza kwethu kahle. Lithi iBhayibheli thina sine-juice which is the fifth season. Lengasiwa la sesivuma uNkulunkulu esesivusa okwakhe. Thina sine-fifth season. Ile ngasiwa. Abantu basemhlabeni bazi these 4 seasons. Nawe ubhekele 4 seasons ukuthi ngenza ngewinter, ngenza angiboni izithelo. Lalela ungakhathali. Ngoba thina sine-5th season. Ibhalwe lapha eBhayibhelini kuthiwa yi-true season. Manje ngifuna ukuthi uyibone. Konke kwenzeka ngelinye ilanga kwanomzalwane obizwa ngoMordecai. Mordecai wayekhonza uNkulunkulu. Mordecai lo uyayazi indaba wena. Kuphinde kube no-Esther. Lithi iBhayibheli uHaman omzonda nenzondo enkulu uMordecai. Emzondela ukuthi akabhawi kuyena. Ithi inzondo yakhe yaba nkulu ngalendlela yokuthi waze wasopha icebo lokuthi aqede ngesizwe samaJuda. Ithi iBhayibheli esesophile waplana waqeda ukuthi uyaqeda ngalelo langa exoxa nabangani bakhe bexoxa close range in their corridors ukuthi no sasa ngiyaqeda akazi ukuthi njengoba kulala
uNkulunkulu mdala wezulu wenza inkosi yamabalotho. Inkosi yamabalotho. Being a king, he could have called abantu ababezom-entertainer. I don't know. Kodwa kuyidiscipline ukuthi kwasekuyi-true ngoba lithi iBhayibheli washa waya kwi-archive room. Wamefika kwi-archive room wayopherusa kwinkulu. Uthemehlela unkulu wathola ukuthi kwaba nethulo lokuthi abulawa yena njengenkosi. Wathemehlela irekhodi lavesi ukuthi kunendoda ogama layo uModekhayi eyadalula leli thulo. Wathi uyacheka kwirekhodi, irekhodi alivezi ukuthi wenzelwani. Sinethusizi ngicela ungakhathali okwenza okuhle. Ayeke bakuhlebe ungajoyini kube umhlebi. Rekhodi ayivezi intangesi ukuthi wenzelwani, kodwa irekhodi libhalile ukuthi uModekhayi uyena owadalula leli thulo. Nkosi yangalala iyahlala inyuka kanti uModekhayi ngakusasa uplanile eTheku ukuthi uyoqeda. Esiwalk kwi-courtyard, inkosi ayilele isize i-restless iyememeza ithi ubani khona kuma-officials ami bebethi bayaqalaza bayabona untazingana uHamani ungena uphethe i-agenda yoqeda ngomuntu kaNkulunkulu. Ithi inkosi call him at once. Ayifika akasakwazi uqala ngalento azenzayo. And he has been summoned. Kufanele bayifika aqala lalela ukuthi inkosi ithi. Bayifika Theku efika ithi inkosi awusho. Njenge-official yokuqala etholakala ema-courtyard, inkosi mayinomuntu la kwi-kingdom efisa ukumphakamisa angenzelwani loyo muntu. Hamani ngokugcwela yena ngoba bakhona abantu abagcwala bona. Hayi mani, khona abantu aba-full of themselves. Sithi sikhonza inkosi ugcwele yena. NoHamani wayebanjwe yileso sifo. He answers the question. He's full of him. Uthi hayi ngiyayipharaphrase wena ufike uyifunde kahle khaya. Uthi hayi loyo muntu inkosi efuna ukumphakamisa makagitshelise ihashi lenkosi. Ihashi lenkosi limbathe ingubo yenkosi. Kungapheli lapho ahambe kwi-marketplace. Esona start esikhulu la embusweni bese loyo kube nomuntu lesikhathi loyigibele ihashi lenkosi kube nomuntu ozoloku ememeza ethi yenza njena inkosi kofuna ukumphakamisa. Yenza njena inkosi kofuna ukumphakamisa. Ucabanga ukuthi uyena Jesashilo waqeda ithi inkosi hamba wenze kanjalo kuModekhayi. Akhathali ukwenza kahle. Inkosi yami ngizokuncenga ngithi ungakhathali ukwenza kahle. Ikhona injustice. Irekhodi lithi ngasanga bongwe uModekhayi mhlawumbe negama lakhe lafihlwa. Ijustice ngiyemvumbula ikulanda nomkubi. Lalela. Ngathi ngiyambona uHamani ethatha ihashi lenkosi. Akakwazi ukuthumela phela. He's ordered by the king.
ihashe lenkosi elimbathisa ingubo yenkosi eyolanda uHamani uModekhayi eyolanda uModekhayi emtatamisa emkhibelisa ihashe lenkosi wathi eseqedile wasefa uyena ehambe memeza kwi-marketplace wenza njena-ke inkosi kofuna umphakamisa inkosi yenza nje ungakhathali ukwenza okubi. Then there's another character here. This character is Esther. U-Esther utsheliwe bathiwa uma uthula nothula ngalesikhathi ungacabangi ukuthi ususile. And esethandazile uyayazi indaba ngifuna ukulovuya kodwa esethandazile wavele enkosini ingafanele yathi inkosi ufuna ngikwenzeleni. That was a perfect moment yokuthi asho ukuthi lo uHamani ufuna ukuqeda ngathi akasho njalo uthi mangithola umusa kuyani nakusasa ngifuna ukumphelela. Revenge is not yours. Revenge is not yours. Noma kusune opportunity yokuphikisela ungaphikiseli. Buka lo mzamo esene opportunity to acela noma yini. Uthi hayi makukuhle buya kusasa ngifisa ukuphekela wena noHamani. Ntambama kade ethumuza uthuli ekhombe ethi inkosi yenza nje kwefuna umphakamisa bayamtshela ekhaya. Nje uyabona mawusuqala ukwenza nje. Usaduma manje. Cabanga bemtshela endlini, uyacabanga ukutshela endlini. Bafethu ake silaleleni masitshela. Awutshela endlini ungaphoqa. Awuzobe utshela endlini ubizwa nangobaba kuthiwa daddy. Cabanga bese utshela kamnandi endlini. Akezwa uphushwa inzondo. Lento yenemini la ubethumuza uthuli. Uyaqhubeka nalenzo yakhe. Bayamtshela endlini ethini lo muntu obambe indawo. Endlini cabanga bethi utshela endlini ubonile. Ubonile ukuthi wenzeni? Uzoqala ukwenza nje. Lalela uthini? Uthi anazi lutho nini? Njengoba nikhuluma nje iqueen izophekela mina. Uthi anazi lutho iqueen imeme mina nenkosi phela. Yathi ifuna ukusiphekela. Umuntu uyakuvuna akujani. uNkulunkulu akabuqo. Uyabuya ngempela kuphekiwe. Kade batshela hayi ubonile kwenzekeni. Uthi uzothula wena. Wakhomba yena lo muntu lo umkhombese yashile lenkosi. Uyayibona leyo nto. Baningi abanye la. Kunezinto uNkulunkulu akhuluma ngazo ukuthi yeke lento. You are being driven by self. You are being driven by self. Unenkani uyaphikelela. Noma usutshela ukuthi hayibo. Kuthe sekudliwa kumnandi. Yaphinde inkosi. Khuluma Ndlovukazi. Isho. Uthi hayi kukhona onecebelini ngathi. Futhi kusubani loyo. Cabanga ukukhonjwa etafuleni uphethe ifork naye. Cabanga ukukhonjwa etafuleni a special table. Engagcwele wonke ama-officials kwakuyibona bobathathu. Wathi hayi nangu yadinga inkosi yaphumela emnyango.
Lalela ngoba futhi mawusufice isikhathi sokuvuna. Njengoba inkosi iphumela emnyango, ugijima yena uyowa lapha kwikhwini yoncenga. Kanti lesikhathi ewa encenga iyabuya inkosi. Mayibuya inkosi ivele ikutonika lokhu njengokuthi you are harassing my wife before me. That imthatheni at once. Othi ngixoxele nalamaplani akho wenze masithe. Yabona lezi zinto iplani esithe seziyaziwa. Yabona lezi zinto ikhuluma ema-corridors. Amaplani onke lawo nawo aseyaziwa. Ngesikhathi ethathwa at once, bona laba kade plana nabo ibona enkosini. Hayi Nkosi, njengoba umthatha nje yazi ukuthi nemitha kade ilungisile ilaphaya ubude bayo bungaka. Bona laba kade plana nabo ibona sebethi hayi njengoba umthatha nje unemithi laphaya ubude bayo bingaka ubethu uzofaka khona uModekhayi nesizwe. Uyazi-ke kwenzekayo kwangena kulo muthi ayewuhlelele uModekhayi. uNkulunkulu akabuki. Umuntu uyakufuna anjani. Ngimkhumbula uJesu umhleki, ngimkhumbula God is not a joker. I'm saying God is not a joker. He means what he says, and he says what he means. It's not a joker. Whatever you sow, you shall reap. Hallelujah. Amen. Have you ever read the book of Luke 12 verse 2? There is nothing covered that shall not be revealed. There's nothing hidden that shall not be known. Hallelujah. Amen. Yonke into oyenzayo uzenzela wena. Whatever you want people to do for you, do it to them. The bitterness, resentment, hatred, anger that you are harboring against your fellow brother will affect you one day as Parliament standards. Hallelujah. Today is a very special day. A day at which we need to introspect ourselves. We started from partaking in Holy Communion, and God is continuing with us that we should continue to search ourselves. Hallelujah. How do you behave yourself towards your fellow brother? Can you eat from the same plate with your fellow brother?
Can you look eyeball to eyeball with your fellow brother? Or you give your fellow brother a cold shoulder? May God help us today. In the name of Jesus. Hallelujah. I want us to close our eyes.